Ezamba phambili indaba namuhla I-Iec ikhale ngokubanjezela ubuchwepheshe. ANC ithi sazoyinuka amakhwapha kanti athembisa lukhulu amaqembu amancane. Indaba ze-1KZNTV ifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina bendloveni amandla. Sanibonani. Inhlangano yengameli ezokhetho KwaZulu-Natal I-Iec ithi nakuba ikwazile ukuphothula imphumela yokhetho lo uhulumeni basekhaya la kulonyaka kodwa kuyingqinamba zobuxhakaxhaka besimanje manje zezaholela ekutheni imphumela ezifunde impilo okuthukela neKing Cetshwayo bayimise kuzokuba kubalungisa okuthize bese ke bayidedela. Le nhlangano idalule lokho eMayville eThekwini ngesikhathi kunomcimbi okukhishwa ngosemthethweni kwemphumela izibe ingaphelele njengoba kizoshicilelwa ngokusemthethweni ngomhla ziyishagalombili kule phezulu inyanga kuona lo nyaka. It results in Ethekwini, which has 221 seats. There's no clear majority there. Umdoni, Umuzi Wabantu, Umsunduzi, Nkosi Langebelela, Alfred Duma, Mvoti, Newcastle, Denhauser, Edumbe, Abakolusi, Nongoma, Umshlaya Buyelingana, Matuba Tuba, Umshlatuze, Mtonjaneni, Kwadakuza, and Mapumulu. These are the 18 hung councils. Nakubi ANC ihamba phambili ngokwezibalo zokuvotela kuyisifundazwe iKwaZulu-Natal kanjalo nakuzwelonke kodwa ukwehlela ukuvotela kwezinye zezindawo kuzoyenza yehlele zihlalo komasipala abaningi lokho kuqhame ngesikhathi u-I-Iec ukhipha imphumela eMayville osukwini lwanamhlanje. Untomfuthi Masinga oyisikhulu esiphezulu ka-I-Iec KwaZulu-Natal uthi kulolu khetho badibana nezingqinamba eziningi okubala phakathi ukwenyuka kwezibalo zamaqembu angenela ukhetho okufaka phakathi namaqembu abekade emasha kanjalo nokwanda kwabantu abangenele ukhetho ngokuzimela. If you look at 2011, we had 28 political parties. This time we had 78. Wards themselves, we had 828 wards. This time we were working on 901 wards. Ward candidates, we started off with just over 5,000. We had 14,000 this time around contesting in these elections. PR candidates, just over 4,000 in 2011. We were sitting at just over 7,000 this time around. Independent candidates, I think this is where we saw the biggest jump. We started off with 107 in 2011. We had 334 independents that were contesting KZN this time around. Kusenjalo esinye sezikhulu zika-I-Iec besimemezela imphumela uGeoffrey Naidu uthi yize beyikhipha imphumela osukunyana namhlanje kodwa kusakhona izifunda ezimbili abasayibambile imphumela yakhona ngenxa yezingqinamba ababhekane nazo kade kuqhubeka uhlelo lokubalwa. The votes tallied in this report is not indicative of the entire province. We had some issues coming into this meeting, and we will issue out before the end of the day a final set of results because there were some anomalies along the way, and as usual our technology also lets us down. For example, Okashlamba result wasn't available to be incorporated. The entire result wasn't available to incorporate it, and as such the Utikela district, based where Okashlamba is not available. The Utukela, Utungulu district results is not included in this because it was blocked for some reason, but our national office team is working on that. Kanti kusukela osukunyela kusasa ngoka-I-Iec uthi la khona ozobusuqala udingida ngezikhalazo ezifakwe amanye amaqembu ngayo imphumela yokhetho. Ngomsomluko kuzobe sekushicilela ngokusemthethweni imphumela yokhetho lonyaka ka-2021. Ngobuchwepheshe wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseMayville eThekwini. Unobhala weqembu likaKhongolose KwaZulu-Natal uMdumiseni Ntuli seveza ukuthi njengobuholi bazohlangana amaduzana nje ukudingida kamanzi ngemphumela yokhetho njengoba behlulekile ukunqoba ngokuphelele komasipala abaningi abakhulu okubala kwephakathi nomkhulukazi Ithi ngokokuqala lenhlangano okuzodinga ukuthi ke iwulawule ngokubambisana namaqembu. uNtuli usho lokhu kwisithangamisa bezindaba besibanjelwe eMayville eThekwini. Yize ukhetho selidlulile kodwa kubuka amaqembu edinga isikhathi sokuba nezingxoxo
ngokuthatha izinqumo zokusebenzisana ikakhulukazi komasipala ngemva kokuthi kwabanye kungekho iqembu elikwazi ukuthola ukuvotelwa ngokungaphezu ka-50%. Esithengameni sabezindaba uMdumiseni ongunobhala we-ANC KwaZulu-Natal uthi nakuba kungabikho zingxoxo kodwa mancane amathuba ukuthi basebenzisane neqembu iDemocratic Alliance kulesi sifundazwe. Sinikeleke njengombutho wesizwe KwaZulu-Natal ukuthi sizobona ukuthi imapha amaqembu esingakwazi ukuxoxisana nawo and isizathu noma izinto esizoyibheka nezinqala ezobe zihamba phambili. Okokuqala ukuthi lawo amaqembu esingaphikisani nawo ikakhulukazi ezintweni ezibalulekile kuthina njenge-ANC nesikholelwa ukuthi ukubaluleka kwazo ukuthina kudalwa ukuthi sibalulekile kubantu baseNingizimu Afrika. Eyokuqala lezo zinto ukuthi umsebenzi esibhekene nawo njenge-ANC ukwakha iNingizimu Afrika engacwasi ngokobuhlanga, engacwasi ngokobulili, futhi iNingizimu Afrika ebumbene neqinisekisayo ngoba kuze siqede ukucwasana ngokohlanga nangokobulili kufanele siqinisekise ukuthi laba ababesele ngemuva abasasele ngemuva namanje emathubeni omnotho nokuphathwa kwezwe nomnotho waseNingizimu Afrika nabo bayakhushulwa babesezingeni elifanele ukuthi babe kulona. Ingakho ke masuke sikhuluma ngokuthi sakhizwe kungafanele kube khona ukucwasana ngokwebala nangokobulili, asisho nje ukuthi kufanele mawubona umuntu welinye ibala niba bangani, sisho ukuthi kodwa kufanele manibonana niyibone nilingana ngoba nonke nidlala indima elinganayo ngamazingeni kona emnothweni wezwe laseNingizimu Afrika. Sizobona ukuthi mapha amaqembu kulamaqembu akhona esingaxoxisana nawo akhona, kodwa ke sazi ukuthi kuningi esingavumelani nawo ngawo. Eyokuqala nje ngayisho iDemocratic Alliance ayikholelwa iDA ukuthi makusetshenzelwe ukuthuthukisa umuntu omnyama. Siyakwazi lokho, akuyona inhlangano iqembu lela elisunguliwe ukuvikela izinto nje ezibalekile zabambalwa ikakhulukazi abadlizamba nelikapondo kodwa futhi abamhlophe. Ngakho ke sinesiqiniseko sokuthi mancane amathuba ukuthi ANC ngayithola kuthiwa ilele embhedono yodwa neDemocratic Alliance ngoba kukhona izinto eziwumongo yokulawulwa kweNingizimu Afrika nokuphatha kwe-African National Congress esazi ukuthi abahambisani nazo. Ongosihlalo we-IFP KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthe kwamanje abakasithathi isinqumo kodwa bazokwenza ukuxoxisana bese bevumelana ngokubeka izinto ezibeka izidingo zabantu phambili. Abantu bebehlala benakho ukuthi bayezwa ukuthiwa senzani kwabanye omasipala la siphethe khona njenge-IFP bona beneyinkinga. Sinethemba ukuthi bazobona umehluko, bazobona ushintsho ngoba nanjengeqembu leNkatha Freedom Party soqikeletha abaholi esobathuma. Kuzoba abaholi abazonza ubulungiswa. Kuzoba abaholi abazoqikelela ukuthi balalela izwi labantu bese benza lokho kuyintando yabantu. Mayelana nalokho okuthinta omasipala la akudinga ngakhona ukuthi kube khona ukusebenzisana, abanye bedinga nini nizobadinga nimi kanjani, ngabe khona isinqumo esenisithathile noma uxoxisana niyiqembu ninodwa? No, asikabiki isinqumo esisithathile, sohlangana njengobuholi sithatha isinqumo ukuthi obani singasebenzisana nabo. Kodwa sifisa ukusebenzisana nabantu hayi alabantu aba-rejectwe umphakathi KwaZulu-Natal. Senzisana nabantu ngempela ngokuma principles abazokwazi ukuthi sisebenzele ukuthi abantu basizakale intuthuko bayibona KwaZulu-Natal. Kusenjalo usihlalo we-EFF KwaZulu-Natal uVusi Khoza uthi izandla bazivulile inqobo nje uma izivumelwane eziyokwenziwa zingeke zigudluke kwinqobomgomo yeqembu labo. Sifuna futhi ukuthatha leli thuba nje sibonge kakhulu ukubavoti nabantu abahlali bakwaZulu-Natal ngokuthi basethembe ngokuthi basinikeze ivoti labo. Kumanje sikwazile ukuthi sikhuphule izibalo zethu ngaphezulu ka150% zamakhansela kwaZulu-Natal. Sikwazile futhi ukuthi endaweni engangeTheku sinyuke ngo200% nokwenze ukuthi iqembu elibusayo lingene ngaphansi kwa50% esifundazweni sakwaZulu-Natal kanye naseThekwini. Sesikulungele ukuthi siphume sisebenzele abantu sifeze lezi thembiso sasibathembisa zona ngenkathi sikhankasa. Kule yokuthi la kubonakala khona ukuthi inhlangano ebusayo okanye IFP kumele isebenzisane namanye amaqembu ukuze ikwazi ukuphatha. Ingabe njenge-EFF senikwazile niba nezingxoxo kanjalo nimi kanjani? Asinankinga ekutheni sizosebenza nobani.
amasango ethu avuliwe. Kufanele ukukhumbula ukuthi abantu bakwaZulu-Natal basinika ngamandla ukuthi kungaba yithina esiphathayo, kodwa abasethembile ngokusikhuphulela izibalo. Bakhona thina asibadingi kakhulu laba abebesemandleni, ibona abadinga thina. Iminyango yethu ivuliwe nezingcingo zethu ivuliwe, silindele ukuthi basishayele bezoguqala phansi bese besho ukuthi bafuna ukusebenzisana nathi. Sesiyothi ke kubona nazi izinto esayithembisa abantu njengo EFF. Uma nivuma ukuthi umhlaba sudle, uma nivuma ukuthi nizo insource ama security niqeda amathenda, uma nivuma ukuthi zokwakhela izalukwazi namakhehla nabantu abaholi imali yegrant bazothola ugesi namanzi mahala, ayike asiqhubekeni sisebenze Ikhale. Uma engafuni ukwenza lokho ayakadlulele kamakhelwane si right nje. Okulindelekile ukusuka manje kuya phambili ukuthi kube nokhona izingxoxisana phakathi kwalamaqembu ukuze kuzokwazi ukusebenzisana kuze kuba kuphela iminyaka emihlanu. Ngobuchwepheshe wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Njengoba ikhomishana yokhetho ezimele I-Iec imemezela imiphumela yokhetho lohulumeni basekhaya obelibanje ekuqaleni kwaleli sonto, amaqembu amasha abonakala enza kahle kakhulu. Nakuba amanye kalamaqembu bengaziwa kangako kodwa khombisa ukungenisa ngamandla ezuza amavoti komasipala behlukene kakhulukazi KwaZulu-Natal nasezweni lonke. Ithimba lezindaba lixoxisane nabaholi bawo lamaqembu ukuzwa umuzwa wabo ngemiphumela ekhishwe ngabekhomishana i-I-Iec. Lona unyaka wama-21 elakuleli laqala ukubamba ukhetho lohulumeni basekhaya, kanti ke iminyaka yonke uma sekusondela ukhetho kuvamise ukuba kubonakala amaqembu amasha asungulwayo ngenxa ke yezizathu eziningi ezifaka phakathi ukungaboni ngasolinye ngaphakathi ke eqenjini nokunye ke okuningi. Nakulonyaka ke akukho okushintshile njengoba ke ebonakele amaqembu amasha. Umholi weqembu le-ABC eliholwa yindoda enamava kwezepolitiki uPhilani Mavundla uthi ke bajabule kakhulu ngomphumela abawutholile njengoba ke bekwazile ukuthola izihlalo eziyisikhombisa emkhandlwini wasemvotini. Emvoti ke ithina ke sobababeki bamakhosi. Nase Danhouse futhi sinesihlalo nakhona sobengxenye ukuthi sibababeki bamakhosi, nase Dumbe futhi siyevela, kodwa zezonke ihlalo esinazo KZN eziwu25. Kuyasiculisa ke lokho ngaphela njengeqembu elincane eliqala futhi libe sekhethweni kuchaza ukuthi khona into esishoyo abantu abayikholwayo ngathi masisho. Asimisela ukusenza nabantu abaziwayo ukuthi baphila ngenkohlakalo. Ngaphambi kokuthi sikhulume nabantu sobheka ukuthi labantu esikhuluma nabo bathini, basitshela ngabantu abamsulwa yini noma basitshela ngeyigangi. Kodwa cha ungena ombimbini siyongena. Inhlangano yengamela ukhetho esifundazweni ikhiphe imiphumela yokhetho obelibanjwe ngasekuqaleni kweviki, nalapho ke idalule ukuthi zingu-4,940 izikhungo zokuvotisa ebezikhona kulesi sifundazwe. Phakathi ke kwamanye amaqembu amasha azibonakalisile, iKZN Independence ekwazeke ukuthola isihlalo esisodwa emkhandlweni omkhulukazi esifundazweni Ithi. Umholi waleli qembu uMehlwenkosi Buthelezi uthi ke bazosebenzisa leli thuba abalitholile ukuzikhulisa baphinde ke bagqugquzele ukuba lesi sifundazwe saKwaZulu-Natal sibeke yizwe elizimele. Ngokomlando walo nangokomnotho walo nangakwamasiko alo, iKZN yakudeserve ukube ibe yizwe elimele. Yilokho ke sikulwelayo. Uma ubheka emuva uzothola ukuthi vele kwasekuqaleni yayivele izwe elimele ngebhathi sadunwa abelungu basephuca izwe lethu. Yilona ke silifunayo, kodwa silifuna ngalendlela le emukelekile nasemazweni omhlaba. Ngaphandle kokwenza kahle kwamaqembu asemasha kwezepolitiki, kuphinde kwabonakala iqembu elibe nezinkinga okhethweni olwedlule iNFP nayo yenza kahle. Njenge-NFP imphumela esitholile i-reflection iyalokhu abantu ngempela abakubonayo kwi-NFP. Siye kulolu khetho kwesineyinselelo eziningi, siyabonga abavoti abasinikezile ithuba kunamawadi esiwatholile. Njengamanje kunomasipala udaba lakhona olusaxoxwa lwaseDumbe esinalo futhi into ukuthi after lokho kuzokwazi ukuthi iziphumo zakhona zisivune njenge-NFP. Komasipala abaningi ke aba-44 la KwaZulu-Natal siyaqhamuka khona siyawathola amakhansela overall nje yethu singakubali lokho kwaseDumbe because akakabi official, sinamakhansela u50 lapha KwaZulu-Natal. Okuyinto ke epositive esizobuild apha kuyona moving forward. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini.
Kuqhuma isililo kwavuka imjunju kumndeni kaDokotela uNhlanhla Masuku waselokishini laseZikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal owabulawa ngesihluku endaweni yakhe ayisebenzela kuyona ngo-2003 ngesikhathi isiboshwe sambulala sicela uxolo. Usiyabonga Dlamini onominyaka engama-38 odonsa udilika jele ejele laseWestville eThekwini ugeqa amagula ke namuhla ngokwenzeka ngelanga abulala ngalo uDokotela uMasuku wabese ecela uxolo emndenini nasemphakathini ngokohlelo oluqhutshwa ke ngumnyango wezokuhlunyiswa kwezimilo. Kuvuka isilonda bebezitshela ukuthi sesaphula kudala kumndeni kanye nasemphakathini waseSikhaleni njengoba isiboshwe esidonsa udilika jele ejele laseWestville sithi sicela uxolo ngokudubula sibulala uDokotela Nhlanhla Masuku owabulawa esendaweni yakhe yokusebenzela ngonyaka ka-2002. Usiyabonga Dlamini oneminyaka engama-38 ubudala ungomunye wababulala uDokotela Masuku uthi ucela uxolo ngesenzo sakhe sokududana nabangani bagasele kwindawo kaDokotela ngoba bethi bayobamba inkunzi kodwa kwaphetha ngokuthi babulala umuntu owayeusizo futhi ethandwa kakhulu emphakathini. Isenze ngasenze sohlumbezile umphakathi South Africa yonke njoba umuntu oDokotela usizo emphakathini kodwa nje basho ukuthi bengizocela umndeni nomphakathi nabantu nje ababesontandayo nabantu ababasontandayo labo bafunda nje nama-patient akhe amadala ogogo nabo bonke abantu abahlangizeke emphakathini nase-South Africa bengizocela ukuthi uxolele ngesenzo sami ngiyayisola kakhulu angiseyena lo siyabonga yena kodwa ijele lingishintshile. uDokotela Lungile Masuku ongunkosikazi kaMufi ukhihle sikanandi ngesikhathi lalelo bekushiwo umbulali ubese kubeka kucaca ukuthi akakakulungeli ukuxolela umbulali njengoba igama lakhe langcola emphakathini ngesikhathi kusabalala amahlebezi ukuthi uyingxenye yokubulawa komyeni wakhe. Ngicela ukuphika lokho ukuthi mina angikakamxoleli. Bangina ngane 4 months ukuyena wambulala. I had just qualified at medical school ngabasebenzi. Ophetha amajele kwisifundazwe KwaZulu-Natal uKennedy Mthombeni uncoma isibindi sikaDlamini sokuphumela ubala athi uzocela uxolo njengoba aboshwa kanye nabo benqabile ukuzocela uxolo emphakathini. Some of these offenders do change. Let crime level siyabonga I-Anc bebayi-3 oyi-1 beka underage sewaphuma wathola 13 years and the other one othole in life like siyabonga have chosen not to apologize. Sekuphela iminyaka ye-19 kwabulawa ngesihluku uDokotela Nhlanhla Masuku kuyona le ndawo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele eseSikhaleni. Usuhlalele ovalweni umndeni wakaMdluli ezweni sakwaNyavu eMkhambathini ngaseMgungundlovu maphakathi neKwaZulu-Natal kulandele isehlakalo sokudutshulwa kubulawa indodakazi yawo kusadlula usuku olulodwa nje vo kuvotiwe. Ngokusho kamfowabo kaMufi uNkosinathi Mdluli uthi ke ngolwesibili kusihlwa bazwe kukhala inganono nokuthe uma ngabe beyobheka endlini kadadewabo bamthola eselele sedindilizile. Ucelani Dithi Mdluli oneminyaka yama-27 ubudala nobeyivolontiya lokuqina lika Khongolose ungenelwe abantu endlini ebusuku bamdubula bambulala ngentulwane yezinhlamvu. Umfowabo uNkosinathi Mdluli uthi kwaqeda ukuphuma ingane isicapha singakhiwe ngesikhathi edutshula kanti omunye umsolo wabhodloziwe waqhululwa ngenhlamvu engaphandle. Uhlaseliwe ngekhathi zantambama nje sekumnyama andube yedwa endlini yakhe. La ekhaya isikhathi esiningi ngiyasebenza mina ngihlala la ekhaya isikhathi esiningi hlezi abantu besifazana abakhona so abakuzwile ukuqhuma kweyibhamu then isikhathi shanene esincane mabephuma bamficelele phansi. uKhongolose uthe kwakungelula ukungena endaweni yakwaNyavu ngesikhathi uzokhankasa ukusho lokhu ngesikhathi uyoveza amehlo emndenini uhola uMandla Zondi ehambisana nephini lemeya wesifunda Mgungundlovu uSibongile Mdluli imeya kaMasipala eRichmond uSamora Ndlovu. Ingathi la endaweni kunalezi zimpane zombango nje wobukhosi kodwa ke sibuke iqonde ngqo kuthina njengo ANC ukuthi
thina besiya abanye babahamba phambili ekutheni umphakathi awunikezwe ilungelo lokuvota uyikhethela amakhansela owathandayo. Kukhona ke labo abangafuni ukuqhutshekwe kuvota. Sikusinike isimo esikusibeke esimene esibucayi njengo-African National Congress. Sithukile futhi ngoba siyayibuka lento yenzayo ukuthi cisho mhlambe umuntu othile uma kushaya umuntu wesifazane ungakwazi ukuyivikela kunayo imessage mhlambe abazama ukuyithumela ukuthi khona abangakwenza. Ingakho sibuka ukuthi kufanele siqinise zokuphepha nawo umndeni siulekelela ukuthi ukuphepha kwesikhashana ngoba sibazi ukuthi inhloso yabo bekuyini kangako. Khona manjalo okhulumela amaphoyisa esifundazweni uBrigadier I-Iec uthi amaphoyisa aphenye icala lokubulala kanti akabosha umuntu ngalesi sigameko. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika u-Anda Dube kwaNyavu eMkhambathini ngaphandle kwaseMgungundlovu. Uqophe kumlandi inkosi yesizwe sakwaMpumuza eMgungundlovu maphakathi nelikaMthani inkosi uNtsika yesizwe Zondi ebeka ngokusemthethweni indodana yakhe uKhethokuhle njengokungiyena kuyothatha ke isihlalo sobukhosi mhla yakhothama. Lokhu kwenzeke ngenkathi inkosi Bungazi iminyaka engama-45 yahlala kulesi sihlalo kanti ke iphinde yahlonishwa ngeziqu zokuba ngusolazi isikole The New Hope School of Theology. Kulivela kancane ukuthi inkosi ehleze esihlalweni futhi esadlandlamvana ukuba ke yedlulisele isihlalo sobukhosi kwindodana yayo. Kodwa kokwenzeka ezweni sakaMpumuza eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya kakujwayelekile njengoba inkosi insekezwe Zondi ebusayo kumanje iqophe kumlando ongokwethula indodana yayo uKhethokuhle Zondi ozalwa uNdlunkulu wesine ozalwa ke ebukhosini bakwaDlomo ogwini oseningizimu nelikaMthaniya ukuba kahlale esihlalweni. Inkosi Zondi ithi kwenze lokhu ngenxa yokuthi kisikhulile futhi kayifuni kube nomsindo ngozothatha lesihlalo sayo mangabe sikhotheme. Kodwa yathi njengoba isadla amabele nje izokuba kuseduzane kwakhe undodana imcathulisi. Nawo usebenza wakhe ngigcine khona ukuqhubeka. Uzosenze ukuthi umsebenzi wami umuhle wenzile ungawuhloniphi ekhaya. Usithuthukise isizwe. Njengoba nami ngisithuthukisile. Kuna ungena nenkantolo uhlonipheke kubonakala inkosi. Hayi ukuhamba ngathi uma wothelela. Wazi mina amacala ngazi mina kukhona into eyadlulisa. Sengibeka kuwena ke konke lokhu. Ukhona Ngobuchwepheshe. Uzwile ukuthi mina overseer nje wakho. Ngiyibhekile ukuthi yona noma wona. Ngakho-ke uziphathe kahle. Unondaba uthi kaMatoma sekwindodana yakhe ukuba igabavule nalo leli hashi lokuthwala isizwe. Kanti inkosi yesizwe sasemachunwini eMsinga lapho bekuthukiswe khona inkosi yakwaZondi ezothatha isihlalo ungangendlovu nayo wabeka ehlalweni esadlandlamvana inkosi Simakade ubekhona ke kulomcimbi. Uyahluleka nje emathulini ukuthi lo kuzothiwa bayede mayikhulelelwa lo mayifike enkantolo kusukunye kuthiwa nabesitsha. Mhlawumbe noma kwenzeka nasemaphutini nakuMpumuza kwenziwa kanjani. Sukunye nabesitsha. Hayi kodwa bayede ngokuba bayede muphi nangu sekhona. Mawenze njalo umntwana omkhulu uyoba nobaba wakho ehlezi noma esefudula ngesikhumba uthi mawufisa nje ukuthi iseluleko ukuthi baba kambe laba kwenze kanjani kwenze kanjani. Nami ngaba naleyo mhlanje nje ngaleyo. Kanti inkosi uKhethokuhle Zondi itusu uyise ngobuhlakana benzile. Mhlawumbe umuntu engaqala nje abonge inkosi indlela ekhule ngayo njoba kade ihlanza 45 years namhlanje isehlanza sobukhosi. Yaphinda futhi yenza into eqondile nje ezweni sakaMpumuza esiwusiko njoba ngumntwana omkhulu nje umama ongizalayo wokugcina. Akhona abanye uNdlunkulu abadala okwenza ukuthi ungabikho umbango. Isuka lapho yonke lento bese kuza ekutheni umuntu uyajabula ungena kulesi sikhundla noma kunzima kungekho lula kodwa uma inkosi ikhona kuba sathi zizobalula kakhulu kunalabo bangena amakhosi esuke engasekho. Lo mbiko uqoqweze intatheli zeziko lezindaba ezilinkanisa eMgungundlovu Sithabiso Sibiya no-Anda Dube wabe sethule emoyeni ngoPhilani Cebekhulu. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizu R15.24 kuyidola laseMelika bengu-20.87 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu-17.70 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,775.03 ounce, uthi intengo yoil ongahluziwe yona ibe ngu-$81.99 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana besitayela iMamelodi Sundowns ikaboyelo libuyeleke kwimidlalo ye-league lahambela phezulu emva kokunqoba indebe ye-MTN 8 yehlula Cape Town City sekukhahlela amapenalty eMoses Mabhida eThekwini ngempelasonto. Amehlo wonke abebheka ukuthi izokwazi iSundowns ukuqeda ukhondolo oluthi alufane nebhabhalaza kumuntu osuke ephuzile lokuthi iqembu uma ngabe ke lanqoba nje le ndebe ye-MTN 8 libe selibhinjelwa izinto uma ngabe selibuyela kwimidlalo ye-league. Leli qembu lehluleke iMaritzburg United ngegoli elilodwa eqandeni elivalelwe phakathi nguPeter Shalulile osukwini la izolo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalendeleka osukwini la kusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezu komzimvubo kamzimba umuntu ananethemba lonke le indaba sithi khumu ahlanganeni kusasa ekseni.